Yeah, sanibonani wengane zakwethu sondelane-ke sikhulume. This is my YouTube channel, your YouTube channel. Yisonke umuntu YouTube channel. This is KZN Podcast. So listen, today we're speaking about Thina Zonke. Ufike kuseni azobi ufike kuseni sebethi baqedile ngano ebusuku. No man, ufike yo sana. But anyway, Thina Zonke, we're speaking about Thina Zonke today, who is a gospel artist, popular gospel artist, who has recently decided or accepted an offer yokuthi abe have a show yakhe kanye ne-family yakhe. I-show yakhe ibizwa ngokuthi Singozungu every Sunday, and in that show he showcases his family, his friends, his wife, and he's just living a life nje yakhe yeqiniso ke, hayi leyo kuphila ekseni abantu bezikahle shisa ufike kuthi hayi leyo ke, hayi leyo lapha kuleya show umuntu, because angazi nani ukuthi kodwa phela nani nakuthatha ukuthi uthina uyakholwa noma nje natshelo bani ukuthi ama gospel artist ayakholwa nje aseniphoxeka ngaka. So anyway, a lot of people are very upset. Not just only upset, they're not excited or they're not happy for what they've seen on the show. They are saying this is going to be the downfall of Thina Zonke. This is what's going to be the end of him. So they're really blaming the show. But then at the end of the day, Thina is the one who accepted the show. Guys, Thina akafiki nokuba ile nto ayiyona. Uzobe siyangizwa shembo mngani wami. Thina akafiki nokuba ile nto ayiyona. Niyakhumbula uThina ejela noThisha lo izinqa. Thisha lona wama hips, uThisha lo thatha indoda yalo mama lo khonwa. Haw. Shothi ugebe yabathanda abantu abakholwayo. But anyway, I read a singing story kusukuthi sekugxekwe abaningi abangane bomculo wokholwa ukuthi Thina Zonke. Sebegxekwa abaningi ke abangane bomculi wokholwa uThina Zonke. Kunalo mfundisi omngane wakhe, umfundisi uStraka Shange waseNanda, nenyanga ke uKhehlelezi uDuma eThekwini. Siyamazi ke uKhehlelezi ukuthi ulo wegubhuza 6 million. Hey, icaba kuno 6 million ufuna ukwenza isigubhu. Kuthiwa laba babonakala njengabanye babantu babangani bakaThina abaqhamayo nabazoqhama uhlelo livezwa ngempilo yalomculo oluthi Thina Singozungu likhonjiswa njalo kuMzansi Magic ngesonto ekseni. Kuthiwa ke lo hlelo uThina ubemema abangani bakhe laba abaningi ukuthi bazodla naye isidlo sasebusuku. Khehlelezi yena ufike kuqala kunokuqala nokuthi uma efika kufika uStrika wacaca ukuthi khona akungeke kuhambe kahle. Indaba yabo keqale besaphikisana ngendlela okumele babengelelane ngayo. Kuthe sisuka nje kwasekongela indaba yokuthi ubani okumele akhothanyelwe phakathi kukaJesu namadlozi. Laba ke bobabili abangabonanga ngasolinye, babonanga ngasolinye nokuthenga ukuhamba kwesikhathi uThina waveza ukuthi ubefuna ukubahlanganisa ngoba bangabangani bakhe futhi ufuna abazane. Strike uvezile ukuthi akathandi ukuhlanganisa noKhehlelezi nokugcina kufakazelwe uThina. Othe uStrike wake wamtshela ukuthi kumele ahambele kude naye nalinyanga. Enkulumeni yabo ucacile ukuthi impela abafunani and abazwani. Baningi abantu abaphawulile inkundleni zokuxhumana bekhuluma beveza imbono yabo. Omunye uthi ngiyavumelana nompostoli nami angifuni ukuyihlanganisa nezinto ezenziwa zinyanga, kodwa ngingaba umngani wazo futhi ngiyakuhlonipha. Ngiyabahlonipha abakholelwa kona njengoba nami ngingathanda bakuhloniphe engikholelwa kubona kusho uMama Thathi. uKolisa Yanga one PhD uthe izifundiso ezafika nabangebona bakuleli zakudala zadala umonakalo ebantwini abamnyama. Kuba yikhona ukuhamba phambili kunokugcina amasiko. Uthi imfundiso zafika nabangelona abakuleli zadala umonakalo ebantwini abamnyama. Kuba yikhona ukuhambile kuleli. Unhlanhla uthe uThina akenzanga kahle ngokumema abangani bakhe aze kahle ukuthi bakholelwe ezintweni ezingafani. Okubi futhi akwenzile ukuveza ukuthi uStraka wamtshela ukuthi akabele kude noKhehlelezi. Uthi uphumula impi ekhona phakathi kwabantu abamnyama namakholwa ebale limnyama ngento ethinta ukukhonza edlozi ngeke iziphele kuze kube namanje. So uKhehlelezi ugcina sixabana ke noStrika.
wamtshela ukuthi uzomtshengisa yena uKhehlelezi kodwa nave ushaya wathi uKhehlelezi uzokutshengisa amandla ami mina yeza uzophuma leminyango mina mangibuya but ke guys asihlebeni ke sondelani ningayikhulumi ke lona hayibo kuthiwa kodwa umfazi kaStrike uyadelela umuke kuthiwa nje uhambela phezulu mina ngayibuka ishoka thina ngama lalelani kodwa ngize nazo ke mina niyazi ukuthi uStrike kade dutshuliwe manje inyanga edlule ngoMay wathi ephuma esontweni nje bamthela ngeenhlamba bathi angiqamba manga nicheke kugogo lo ndaba esesibhedlela wathi nakazwa uboshelweni hayi asiyeke-ke le ayinankinga asazoyidutshulelweni hayi Striker awuyifuni inyanga nje udelela umzonje lithi siyamazo guys uKhehlelezi lisikazi uKhehlelezi iqola into engekho mufuna ukuya kuKhehlelezi ukekeni ayikho inkinga yakukhehleleza aqorile imali yakho ngeke akwenzelele ukuthi uKhehlelezi akekho ungakwazi lokho uthatha imali yakho ayinikela labafazi bakhe abathathu that's all there's nothing else azoyenza akho mali azonza kana zigubhu uKhehlelezi uphanda nje angithi kade eshawa usimende lapha yani ezenzela usimende lapho washo mabalengo wathi lo akazi wemfu yabona bafethu ibusiness lenza ngendlela ehlukene mina nje ngiyahleka ikholena hayi ke lalelani-ke uStrike kade eboshiwe ngo-2022 yebo eboshelwe ilephu walepha akusho mina kusho iphepha wayelephile uthina nayo into yakhe ithina uthina unabangane nje ababheke eceleni lo uyarela lo bayamdubula futhi lona usidla imali ufuna amamiliyoni lona uyaqqa hawe thina awunayo nje umngane we1 wangempela wethina like ubani umngane wakho thina wangempela kwaphela walepha ke lo wazwashintsha abameli bemhlelela kuthiwa ulephile angikhuluma ngepast emizolokeni sipast kaTamara past yamanje ngo2022 but anyway guys what do you think of the show of Thina Zonke? Do you think it's going to affect her on his gospel music? Do you think it's going to affect him in his career? What do you think of the show Thina Zonke?